Guluva ayeye Sweet Guluva ayeye uyangibamba kanjani welokhuzana ngithi welokhuza uyangibamba kanjani sicela ukubonga kakhulu ithuba enisinika lona hey sengikhathele lo mfana usenzele enye into lo mfana ugcotshwe emazulwini ngizoqala ngibingelele ubaba umeya ngibingelele inkosi ubaba uNgobese bese ngibingelela no MEC nazo zonke icukuthwane esinazo ngithi sanibonani niyangibamba kanjani okhulumayo ulindo kuhle odume ngelikafayo wakazwane umalume kaSweet Guluva sithi asibonga kakhulu kozwane omangetho ontshosho ophikela mina kamafu angaphansi ngaphezulu anguba phansi aplaza la nini nathi nidla umuntu nabeni imiyanga ngendaba ngithi bengeke kube njeni ngekho ngithi phakamani bomangethe ngizocela-ke uqale ngikhulume ngo-akhona osedume ngoSweet Guluva umshana kimi uzalwa usisi wami omdala bese kulandela nanga udadewethu uAyanda bese kulandela mina seniyangazi uyangibamba kanjani bese kulandela nanga umfowethu owuthumbu Sithandile sizizukulwaneke sikaMamratshane thina nanga umalume wethu naye ukhona ngihamba naye la uGatshini wakamratshane isibongo ke leso sasekhako mama umama ke umsuthu ungakwa Morajane bakhona nje nomamkhulu lapha yanabo ngicela ukubabingelela ngisho ngithi bengeke kube nje bengekho siyabonga kakhulu mndeni wakamratshane ngoba ke sonke siphuma lapho kuleso sibongo uyangibamba kanjani you hold me how ubhini ke bafethu uSweet Guluva wethiwa umkhulu wakhe ubaba ozala thina wathi uBin Laden ngizocela ke ubaba umazi ngalelo yikho ngizobiza lona mina kodwa ke elidumile yilo ke lelika Sweet Guluva elidla izizwe elidla umhlaba wonke sithi ke ukhule umntwana ohloniphayo kakhulu ebeteta la kimi so nathi we very proud ngendlela ayiyona kuyasijabulisa kakhulu and asikholwa siwumndeni ngalento le eyenzakalayo ukuthi uNkulunkulu kungani ethembe thina ngoSweet Guluva kodwa ke so wasivuka naye you hold me how ngizocela ukubonga kakhulu kubalandeli bakaSweet Guluva indlela abamsupporte ngayo esesendlini ngaphakathi engazi ukuthi unabantu abamthanda kangaka naba nje abagqokile ngithi uyangibamba kanjani ngithi you hold me how sibonga kakhulu kini bengeke kube nje ukube abekho abalandeli bakaSweet Guluva khona na esasinabo kwifinal le bexokozela ngithi nje siyabonga kakhulu siwumndeni asazi singabonga ngani bese ke ngizobonga kakhulu ke futhi ubaba umshengu ubaba umeya wethu ngokuthi kungabikho omcelayo ukuthi enze into ekanje uvele nje wayithathela yena isinqumo washo wathi hayi lo mfana umfana wami okunye nje engakubika ngoSweet Guluva
khona la engangamthatha khona nje ngelinye ilanga kunomncintiswano wabamodelayo lapha eVA Makhova. Ngathi hayi mfana mawubheka uyabasaba lapha. Wathi hayi malume ikhona nisudu. Ngathi hayi ikhona isudu awuyifake ngibona izokunela yini. Wayifaka yamnela saye ehholo lapha eVA Makhova. Hayi wabashaya waba uMr Nquthu. Noma ngingasawukhumbuli unyaka ukuthi kwakuwumuphi. uSweet Guluva njengamanje une driver's license ayithathelwa umasipala waseNquthu. Manje nje uyingane vele yakwamasipala waseNquthu. Siyabonga kakhulu njengoba namanje sebekuphinda futhi singabacelile bathi nje siyamemukela umfana wethu. Manje angikwazi ungambongi ubaba uMshengu. Siyabonga kakhulu Donga lamavuso. Hayi ngicela ungabi mudeke ngithi ya ngicela ukubonga abafowethu bonke angazi ngabonga ngithini. Niyangibamba kanjani? You hold me how? My lady, keep on praying. Keep on praying, my lady. Keep on praying. Siyabonga.